Ungawele mina wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba nawamanye amadlozi ngoba mina ngazalelwa edlozini ngiyawufela edlozini angawele mina wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba nakwamanye amadlozi ngoba mina ngazalelwa edlozini ngiyawufela edlozini angawele mina wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba nakwamanye amadlozi ngoba mina ngazalelwa edlozini ngiyawufela edlozini ungawele mina wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba wedlozi elingubaba nakwamanye amadlozi ngoba mina ngazalelwa edlozini ngiyawufela edlozini. Ngiyanibingelela wedala sikamdala, umsaba inkosi phezu kwabayisaba. Ungayiphaphela inkosi, ungayiqambela amangiqambe bangayo. Ake ngifake lama-podcast amathathu uzivulele nawe. Garden of Eden in Africa. Ungayibhala nje uthi Garden of Eden found why ilokhuzana lapho bese uthi why Africa was called Akelibulam. Nami angikwazi ukufunda le gama. Alright, bese siqhubeka siza kuloko kunye bese ufaka futhi lena the world's oldest humans, the Khoisan people of Africa. Eyesithathu ufanele uyivule nawe ifunde i-podcast uyifake uyibuke uyilalele. They tested 80,000-year-old bones found in West Africa. Yabona lapha abantu ababa, ngaphandle kobumbulu nokuzinzisa nokulalela amanga wabantu abasilobela amanga wabo, lezi ndlela zikaMdala ziyacacisa ukuthi lamabhuku akhuluma ngeGarden of Eden anamanga, akhuluma ngo-Adam no-Eva anamanga. Ungamkhonza kanjani umdali ngamanga wabanye abantu noma ngamanga wabangani bakho na? Ngoba phela nabo babhala zincwadi lezi, kwakhona abanye abaphengululayo babona le ncwadi zabo zaqamba amanga kusukela ekuqaleni. So wena-ke mntakababa uma uyishaya isifuba uzoshumayela izindaba eziphuma kulamabhuku okuthiwa angcwele kanti angcolile, uyishaya kanjani isifuba ngamanga wabanye abantu? Ngempela awuyibuze ukuthi njengoba uyishaya isifuba, uyishaya kanjani isifuba ngamanga wabanye abantu na? Uphaphela umdali nabaphansi just nje ngoba nakho ukwazi ukufunda leyincwadi. Angazi, kodwa-ke kukuwo yingakho ngithi akubheke nabanye abantu ukuthi bathini bona, ungagcini nje ngaley'ncwadi zakho ezikutshela ngo-Adam no-Eva ne-Eden. Namhlanje uzobuza iy'ngane zakho zithi yiphi ikolo yokuqala nobendala kunazo zonke emhlabeni na? Iningi leli lizothi Judaism, lutho-ke even i-Zoroastrianism ayisiyo nedala kunazo zonke, even i-Hinduism ayisiyo nedala kunazo zonke. Kungenzeka kanjani ukuthi
unonzala bantu ese-Afrika bese religion endala nazo zonke iqalele ko-Persia ayizwakali lento nako-India. Kodwa uma ubheka ukuthi i-cradle yabantu unonzala bantu e-Afrika, uke wabheka ngama-African religions and African gods ukuthi abantu babengabhali, laba ababhalayo bavele bahefuza amanga wabo. Even nangokuqala ngeGibhithe bathini ngeKemet, bathini ngeMnapta Playa, bazokuhlalela phezu kwe-Ethiopia. Ne-Ethiopia nayo iza namanga walabantu, iBhayibheli lase-Ethiopia. Yabona nje wonke la maBhayibheli no. Yini kungabi khona eliqala ngokuthi abantu indabuko izidalwa zikamdala esithi ngabantu ise-Afrika? Baningi abakuvezayo, akusho ukuthi ukuhamba kwabo beya kwamanye amazwe then base beyahluka, bangabe besaba abantu bangaba izidalwa zikamdala, baba izinto nje seyikhethiwe. Akekho okhethiwe, akekho oqala kusiwe, sonke sizidala zikamdala. Leli bala lami ngimnyama ngifuze ubaba ngiqale kusiwe, nabo baba mnyama bafuze oyise isikhumba sabo esa-immutate, but akusho ukuthi babusisiwe. I-technology ayisho ukuthi ubusisiwe, ikhombisa ukuthi uyacabanga, uyazama ukuthi wenze ukuthi umsebenzi awude wenza namhlanje ngendlela kade wenza ngawo, kusasa wenze kangcono ngaleyo technology usuyenzile. Ake ngithathe nje umuntu wayehamba nje ngey'nyawo, wagibela ihashi, wagibela inqola, usegibela iy'moto, ugibela amabhanoyi. Nani niyazi kwi-technology imikhumbi yakudala ukuthi yayinjani, namhlanje siyashesha. Ubusiswa lokho ngempela angizazi ley'busiso zenu. Yayingekho imali, namhlanje senibusiswa ngemali, seninanemali yokuthenga iy'busiso. Khona imali lenibusiswa ngayo, ningangichazela nini? Bese bakhona le mali lena enithenga ngayo izibusiso. Hayi, angazi impela ngoba imali iyimali nje, ayikhuluma ayiphefumuli. Uthi niyihlukanisa kanjani-ke le mali ukuthi lena-ke imali yami yokuthenga iy'busiso, lena-ke sekuyimali ebuya back kimina ngoba mina ngisebenzise yami ngathenga iy'busiso. Yabona le nto le ngagcina ngiyiluma ulimi, ayizwakali nje mpela nakancane. Kodwa-ke kusho iBhayibheli leni elingcwele lithi, onikela ngenhliziyo enhle uvuna kakhulu. Ngokwenu lokho okubuhlungu, ningadukisi izizukulwane ezizayo. Ungathi ngoba nidukile bese nibona ukuthi nisosizini lokuduka, mase kuqala kuvela amaqiniso bese uyasaba ukutshela iy'ngane zakho ukuthi cha, sangena nje kulokhu, anginaqiniso nakho. Ngiyazi baningi abazothanda ukuthi pho wena-ke okhuluma ngelikamdala. Abantu bathanda kabi ubufakazi, ukuthi ubufakazi bunike, uNkulunkulu ukhulume nawe athini? Angikaze ngikhulume naNkulunkulu, angikwazi ukuthi ukukhuluma nomdala. Lokho kuyiqiniso, neqiniso lodwa uyidala zikamdala. Leli qiniso ngiyalimela kuleli ngilimele nakwalaba phansi. Engakubekela kona kusumzekele i-reality. Buka abantu base-Afrika nabaphansi, amadlozi. Khona amadlozi amahle asiza abantu, bekhona abantu abafele ey'nkingeni zabo baba amadlozi ayinkathazo. Iziphi iy'dala zamdala ezingabantu ezingenawo amadlozi na? Ngaphandle kwalezi eziy'khohlisayo. Googlisha, ufune kuma-major cities owaziyo emhlabeni nowathandayo, ubone ukuthi azikho yini iy'poko. Uma zikhona kusho ukuthi laba bayinzalo yabantu base-Afrika ngoba okwenzeka kubo mase befile yilokho okwenzeka kubantu base-Afrika. Yini bangaqhamuki nento yabo ehlukile from the Africans?
bangafi baba amadlozi, kungabikho abapokayo kubo, kungabikho amadlozi ahluphayo kubo, kungabikho amadlozi akhuluma nabo kubo. Indalo leyo, ngikhuluma ngendalo ngoba sonke sizidalwa zikaMdali. Akekho obusisiwe, wasibusisiwe abaqalekisiwe, phela nje bayiqalekisa bona ngamanga. Yini bangabuzi lama-paranormals wabo mabe wabona ukuthi nisezulwini yini? No, abayi lapho. Ukuthi babuze such questions? No. Kodwa wena bazokutshela ukuthi lamabhuku abo uyofuya ezulwini. Kanjani ngoba kwasabona abafa ezulwini? Kanti futhi abazali babo laba base-Afrika abamnyama, ngoba indalo bonke bayikhomba ukuthi yaqala e-Afrika. Isayensi, amabhuku, kuningi nje okukhomba lokho. Uma i-Afrika ingonzala bantu, nabo bephuma kubantu base-Afrika, beyinyama yenyama yama-Africans, banenhliziyo sinenhliziyo, banamehlo sinamehlo, banobuchopho sinobuchopho, baney'ndlebe sinezindlebe, beney'nyawo ezimbili siney'nyawo ezimbili. Isikhumba asisho lutho noma singamhlophe noma singanjani, nenwele asisho lutho noma singazindi noma singanjani. Bese kuya-ke nje ngokuhlakanipha kwabo abantu ukuthi lo uhlakaniphile, ngoba noma ungakufundela abelungu eklasini uyothola ukuthi khona abandlulayo, abanye baze bafeyile. Ikuphi la kwathiwa hayi ngoba nabi balela imhlophe baphasa bonke, ayinabo ngoba boyibalela imnyama bafeyila bonke eklasini. Loyo, that individual especially, isuke from kuzalo lakubo ihlakaniphile noma ikhuliswe ngezinto-ke lezi eziqeqeshayo. Ngithathe nje iBrazil, abantwana babaqeqesha besebancane, umntwana an acquired knowledge akwazi ukuyigraspa bese eyakwazi ukuthi adlale ibhola okudlula abanye. Okubuhlungu okudabukisayo, bashiya kulolu daka sihemela iy'ngane zethu ziba njani, ngoba thina lokhu zihema nje, hayi izulu ukuthi sihema ngale y'ncwadi, engineqiniso ukuthi bona basayihemela iy'ngane zabo. Kusele thina kulolu daka sihemela iy'ngane zethu okufana ukuthi sizibulala izinqondo ezabo bayifundisa i-technology of which nathi ngakwazi ukukwenza lokho. Esingayazi sihambe siyoyithekela komakhelwane bethu la e-Afrika, size siyithekele naphesheya kuzo ley'dala zikaMdali, nazo oyisemkhulu indabuko yazo kusukela e-Afrika. Iyathekelwa phela i-technology, kodwa-ke singayithekela kanjani? Ngoba noma uyothekela ey'khathini zanamhlanje uyakhokha. Kungasho ukuthi kuzokhokha nje wena, kukhokha uhulumeni, ngoba la bayobathuma bayobuya bazothuthukisa ilizwe. Muphike uhulumeni, ake ngikhulume ngaleli lengabathe eSouth Africa, lona ontshontshela bona laba bampofu. Uthi uyabheka nako NSFAS amasela nama-principal amasela, ikuphi-ke intuthuko? Singadlali ngentuthuko. Intuthuko izovela ngokuthi abantu basokole bangabi namali, bangatholi good education, bazothuthuka labo bantu. Bengathi intuthuko nakubo laba isikhumba sabo esesaba mhlophe yavela ngokuthi imali bayi-investe kwi-education kuzizukulwane zabo. Le iyantshontshwa nje, iyo-investwe emizini yabo emihle, ney'moto zabo ezinhle, namaphathi amakhulu, notshwala obubizayo. Bese intsha le bayifaka ama-drugs, bayibulale, bayiginqa nje ngama-drugs. Nithi ngithini? Nani futhi phawulani sizwe ukuthi nithini nina. Angithi namhlanje intsha yethu bayihlohla ama-drugs notshwala, bavulela abangaphandle ukuthi abazongena la. Ngiyezwa nje abantu bekhuluma, akwazi ukukhulumela kakhulu abantu bangaphandle namazwe angaphandle
usahluleka ukuklina endlini la uhlala khona ubone ukuthi bangakho abantwana abahlala ey'tradini sithi amaphara. Okokuqala fanele bayaqeqeshwa kahle abantwana. Uma beqeqeshwa, uma bephuma bawuthola umsebenzi, yakhiwe imisebenzi, eminye yakhiwe yibo abantwana. Bazoyakha ngani bengafandwa? Ngathi uma kuthiwa kufandwe nje iprojekthi, leyo projekthi iyantshontshelwa. Inkinga ikuba abaholi, asinabaholi. Angamboni umholi kuleli izwe, angamboni. Futhi hhayi leli kuphela, maningi amazwe e-Afrika angakababoni abaholi. Akungene nje ubheka ama-slums ku-Nigeria, ko-Ghana, bese uyangitshela bakhona abaholi. Ingani omakhelwane bethu, our brothers and sisters, the neighbors, bagijima beze la eSouth Africa? Yingoba banabaholi. Abaholi baba amasela nje ayafana nalo eSouth Africa. Kusho ukuthi kuzokwandiswa nje inhlupheko eSouth Africa. Ngoba nokhulumeni waseSouth Africa ngawukhuluma nobra bakhe phela abaholayo ukuthi hayibo kahle nini ezelana abantu kahle namba sebezoqina thina la. Nabo futhi abanenqondo abacabangayo. Ngabe bayalwe emazweni wabo bakline nabo ukuthi aqonde izinto. Ngicabanga ukuthi Abraham Terra uyi-example. Khona-ke nje thina siphethwe ompempempe nje into elokhu uyikhulumile singaboni ukuthi kuyonakala pempempempempempempempe zondana belungu hayi bushaya namaXhosa pempempempempe khatha amaZulu namaXhosa pempempempe. Asisafune yimpi thina, sifuna ukudla, sifuna imisebenzi. As long uyi-South African une-ID yase-South Africa, masisherishe ngoba sonke sidinga ukudla etafuleni nabantu bethu, sidinga amanzi. Lo hulumeni kunqamuka amaphayiphi amanzi angabibikho, udodi kube into nje egcwale ey'taradini ezoletha ama-germs kugula abantu, imigwaqo nje kube imigodigodi. Ikuphi impela ongakukhuluma ngabo ngempela ukujabulele noma ethi votelani mina ningibeke nibe yi-president? Ngayiphi imisebenzi emihle akayikhomba na nayibonisa na? Ngiyacabanga mhlambe kusafuneka abaholi abasha, not kulama old political parties, because kade ekhona yini ayenzile ungibempereza nje peperepepe votelani mina ngizolenzela ukuthi nokuthi avotele. Uma esavotele maqede wenzani? Yini into ayenzayo? Lokho hayi ukuthi abantu abakuboni, bakubona. Bayenze njani i-ANC bengagcwali e-stadium? Hayi baphoqile phela abaholi be-ANC la kade bebizele khona abantu bekoma iy'tulo, okukhombisa ukuthi zidala zikamdala, akusizi iy'lima zama-politicians. Waphoxeka kakhulu lapho baba uRamaphosa naye i-ANC ngokwayo, ngoba uma uzothatha umholi uthatha ngathi abantu zidalwa zakho, you are wrong. Akusiy'dalwa zakho, iy'dalwa zikamdala. Abanye bahlakaniphile ngaphezu kwakho ngisho umholi. Kuyafana naloba thatha ukuthi ngiyinkosi mina, mina inkosi nginiphethe. Wocabanga nkosi indini ukuthi khona abantu abahlakaniphe ngaphezu kwakho? Izenzo zakho ayihambelani nokuthi abantu bakuhloniphe. You people, you must earn respect. Kungabi ukukhuluma nje nifuna i-respect kanti niyampompoloza nje. Kuyafana nje nabo pastor, same thing, bampompoloza nje. Abantu fanele banitshele ukuthi ngaphandle ukuthi sikulalele awenze thina sikubona ukuthi ngempela into eshoyo yayazi. Angikhuluma ngale ndaba zokuthwala nani egcinini nabona ko-George Shokenzwane kuvele impethu. Funa uma useza nalamaBhayibheli, hayi-ke usabheda impela-ke lapho, usabheda nje uyahuma ufunde lento. Ngeke ngiyibize nokuthi it's an acquired talent. Akusi-talent lento, like si-knowledge le, udoti, into nje ukucwilisa uvuke kube yisipoko. Bangakho abafe bekholwa namhlanje bahlupha iy'ngane zabo.
bangamadlozi amabi angcolile aqamba amanga abadala bakubo aze endlulela aqamba amanga nangokomdali ongaziwa umuntu kuleni nakwelaba phansi. Yikho ngiyangithi mina ukusonta kushumpuka phezu kwethuna. Bashintsha abantu engangikhuluma nabo mabezwa leli lizwe base bethi ukukhonza. Ukukhonza ngala mabhayibheli angcolile kuseyinto eyodwa nokusonta into eshumpuka phezu kwethuna. Ngimile futhi kulo kangigodloki nakancu ake nithathe ningene ngama-cellphone wenu nangama-TV wenu nibheke nje izinto ezenzeka ema-moshari ey'dumbini ukuthi yini bafundisi ningaphendula ukuthi phela labantu kufanele ngabe bayalala balinde usuku lecilongo. Lezi zinto ezenzakalayo akusikona amanga amaqiniso neqiniso lodwa banjwa ngisho nangamakhamera. Nani ningahamba niyohlala khona niyibheke nihambe niye kuma-haunted places nibe nama-encounters nabaphansi abasosizini. Ningampompolozi nje kanti usaba ngisho ukungena endlini makuthiwa this house is haunting, ukuthi le ndlu inesipoko i-ghost. Uyasaba nokuyongena lapho. Yini ningangeni kuzo bese niyabuya neshumayeza. Uyazi lapho ngangcono ngoba ngabe senikhuluma nge-experience enibe nayo empilweni. Niyesaba abanye ngoba iy'pozo batshela ukuthi uthwele wena uzofunani la kimi ngoba ziyakwazi ukubhula. Akusho ukuthi kubhula idlozi elihle kuphela nazo futhi ukhumbule abaphansi bonke amadlozi bayakwazi ukubhula, bayakwazi ukubona uma bathwalele. Noma ungathwala ngani bayakubuka nje bayakubona, bayazi ukuthi lokhu kuzoba kanye nathi la. Nako kusasa bazobe bekubiza ngedimoni sekukanye nathi. Yikho ubona zinibuka nje. Mhlawumbe awukwazi nokukhuluma nazo kodwa ake uye in haunted places utry nje once wemntaka baba. Uma ubona ukuthi hayi lo muntu akasekho ezweni umkhulumise wena qala. Nasemgwaqweni bagcwele abafe emotweni abashayisa zimoto. Nasesibhedlela kumusaba izindlu lezi eziney'poko. Ukuye nje esibhedlela ngoba phela khona ibhedlela uyibona seyivala. Ngizokucela into eyodwa ungayi emajele. Ziyadelela iy'poko ezifele ejele. Ungazama-ke kodwa mina ngiyakubonisha lapho. Uyabona labo bantu labafile emajele? Hayi. Angaze ngayibona iy'delela njengalezo. Zinenkani futhi ephindiwe. Nokukushaza ukushaya futhi. Muthi nginamanga go and try any jail. Eselishiyiwe ongasasetshenziswa ngenxa yey'poko. Go and try any hospital. Esishiyiwe ngenxa yey'poko. Yini ningake ingani yakuthiwe kufuneka abantu abane-experience emsebenzini. Kanti lapho ekushumayeleni ayifuneki ini-experience. Ake nihambe phela niyoqeqesheka noma nje amaviki amathathu in haunted places. Nobuya senine-experience seniyeka lo nisifundela amavesi abhedayo namanga ngaba phansi nomzalo. Ngiyabonga izidalwa zikaMdali. Umsa wenkosi ube phezu kwabayisabayo kule nakwelabaphansi, ube naphezu kwazidalwa zikaMdali ezikwelabaphansi ey'sosizini. Usizi oluvela ngezenzo zazo ezimbi, noluvela ngokuthi abanye bathakathiwe. Lukhona usizi kwelabaphansi lukhulu. Umuntu ompompoloza njengazilutho uzwakala nje uvula umlomo ukuthi lona ufundile iy'ncwadi ey'ngcolile. Ngempela nxuselani nabo abaphansi ngoba basenkingeni nje, bona sebengena at least sebeyiqalile ijeni yabo. Wena-ke awukafiki nakwelaba phansi usahema, bayakwazi lokungema ukungemayo lo ozoba kanye nathi kwelaba phansi. Sopoka nje naye lo noma ngame pulpit ashumayela kanjani into nje sopoka naye
noma ngahlanganisa amafutha zonke iy'lwane athi inyanga enkulu bayakubuka ukuthi le nto le sopoka nayo. Yikho benganilaleli, yikho ningawazi ukukhuluma nabo ngoba bayabona uyisitela nje isikhathi uma bengakhuluma nani, kufanele ukuthi bachitha nje isikhathi sabo ngoba sebeyakwazi ukuthi wena you'll be one of them. Ngithe umsa wenkosi uphezu kwabayisabayo kule nabo labaphansi. Uma uyihlonipha bayokhuluma nawe, hhayi lokhu uyihlonipha temporary kokubukwa abantu. Ngithe zihloniphe wena, uhlonipha abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle umdali kuphela ngesizotha nenhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa. Ngoba uyazi la uqamba khona amanga ukuthi unamanga, uyazi uma uthwele ukuthi uthi unamanga unenkohlakalo, ungcolile, ungcolisa nje abanye abantu ngenkohlakalo yakho, okuthi uyababhlokha ukuthi bakwazi ukuthi baxhumane nabadala bakubo ngale zinto ozenza kubo ngoba usikhohlakalo esidala. Kodwa amaqiniso oba phambi kwakho kwelaba phansi, ney'poka ay'khulumi nje nani namadlozi akhulumi nje nani ngoba ebona ukuthi angaba ayimoshela isikhathi nje. Akwazi ukukhuluma nomuntu ukuthi lo imoshela isikhathi, at least akwazi ukuthi akhulume nomuntu abonayo ukuthi lona ngingakhuluma naye, mhlawumbe khona la angaguqa khona, mhlawumbe angi-advise ngisizakale nami ngiphume ebupokweni bami ngoba phela nabo bafisa ukuphuma ebupokweni babo, yize benze okubi benjalo. Kodwa masebekwela abaphansi abasayithandi leyo yinto, iyenzeka kubo, akusintando yabo, akwenzeki intando yakho kwelaba phansi. Bayafisa ukuthi nabo ngabe bayakhululeka. Manje bokhululwa kanjani? Omunye ozofa nje abe yisipoko kanye nabo. Ngabe ubamoshela nje isikhathi, futhi ngiqinisile ngabe umoshela nje abaphansi isikhathi ngala maBhayibheli, yobamoshela nje isikhathi. Uma uthi cha wena-ke hhayi ngempela-ke hhayi ngithi awushone emajele uyotrya laba abazokutshela emehlweni ukuthi uyasibhedela ngoba bayabona akho zono zabo lapha ezafelwe esiphambanweni. Bayabona futhi abalele abalindile usuku lamacilongo, baneqiniso futhi bayazi ukuthi abakaze bambona umdali, akaze bakhuluma nomdali. Abafani nawo sakuhefuza amanga ngoba nina nihefuza nje amanga, nidukisa iningi lisosizini nje lafa wayiba abafundisi ney'nyanga mthakathi. Kukhona-ke abayifaka bona-ke ngomona. Umona phela nawo uholelana ekutheni wenza izinto ezingcolile, ungazithembi wena, ungafuni ukwenza into zokuthi uphile wena, ukwazi ukuthi uwondle umzimba wakho, kodwa ufuna ukutshontshela abanye abantu njengalaba abaphethe, labaphathi bethu baphethwe nje umona, bayahola every month kodwa abafuna ukutshontshela abampofu. Hhayi umona-ke nje into abaphethe. Ubona nabantu bebulalana ngomona, nemzindeni ingazwani ngomona nje. Maka-ke uyikhontrola wena emonini, umona akekho umuntu-ke nawo umona. Kodwa labo babona bethobile bayazikhontrola emonini ukuthi cha, angabi nomona ninto zabanye abantu. Mina bangiloya ngahlala nje esikolweni ngomona nje, ayinokuthi ngangiyigenius, kodwa ngaloya ngomona nje, ngaze ngayiqedelela ukufunda. Ngayithela emndenini wakithi, hhayi waqala phansi-ke nawo uma usubonile kamdala. Umona namhlanje sebeyabuya bazokhala kimi, angazi ukuthi babuye bazokhalelani ngoba ngiyangibabuza ukuthi ukube ngafa ngandikhala kubani. Wonke umuntu owumndeni mangimtshela lento uthi please baxolele, ngivumi ngithi ngibaxolele ukubaxolela. Kodwa bona beze nabazali bami ababebaloya sebengamadlozi befuna iy'nhlanhla kubo, ukubaxolela mina ngibaxolele. Kodwa ukuthi ngabanxusela umusa, hhayi-ke lokho ngishaya ngonyawo phansi. Sebefuna ukujampa bona sebekwelaba phansi bangajezi, kodwa bafa bashiya abazali bami bebabophile ngemithi yabo. Lokho angikuvumi-ke ngize kwenzeke.
ngiyazi ukuthi nemndeni izoyizwa lento isho. Ngithi lo ngakuvumi ngeke kuze kwenzeke ngenxa yokuba nami ngizama ukuthi ngibe namaqiniso neqiniso lodwa. Uma ubophe lela dlozi waligilaza wafa. No, uma ungasakwazi ukulikhulula wena oloyile, iza nalo uzoxolisa kulo, uhamba nalo uza kimi. Ngale kwalokho ungezi kimi, hamba ey'nyangeni zigeze kubumnyama nani nani zenze konke ezikwenzayo. Kodwa mina ngitshela kodwa nje, akukho okudlula ukuzihlonipha. Kuyawuba kuhle lapho usikwazi ukuthi uguqe namadlozi wakho. Hhayi asimxosheni lona, hhayi ngoba lona uyamosha kunjani njani. No. Lapho usafana nomntwana onuka ubisi, ngoba wazi ngempela ukuthi kwenzakalani kwelapha phansi. Naleyo nyanga seniyifunela nje imali yakho. Hhayi asimvaleni angezi la. Umvalele uma ufika kwelapha phansi uhlangana naye ngqo. Awusenalimi lokukhotha umuthi, awusenamzimba wokugcaba, awunazinqe zokuchatha, namlomo wokuphuza uphalaze. Kusho ukuthi isevisi yakho yonke ubuyisevisa ngayo ngemithi uthi ubhlokha abaphansi, it's over now. Sukwelapha phansi ngokwakho. Anyway, okwamanje zindile iy'ndaba zami. Ake ngingwe baba, ngibonge kulabo abaveze lento ukuthi indabuko yabantu onozala abantu base-Afrika. Fanele ngibonge kulezo zomdala zikamdala ngendlela engijwayele ngayo ukubonga kwabaphansi abenziwe okuhle nabaphilayo abenziwe okuhle. Ngiyazibonga lezo zidala zikamdala eziveze lamanyala enziwa abantu bezinkolo. Ngiyabonga-ke bantwana baba, hhayi sengifaka leli hubo ukubonga. Ngiyaphinda ngiyabonga ngalo kwabaphilayo nabaphansi. Nkosi yami, awe Nkosi yami, Yesu lo moya, awe Nkosi yami, Yesu lo moya, glory, hallelujah, awe Nkosi yami, glory, hallelujah, awe Nkosi yami, Yesu lo moya, glory, hallelujah, glory, hallelujah, Yesu lo moya, glory, hallelujah, awe Nkosi yami, glory, hallelujah.
Nkosi yami, Yesu elomoya. Glory, glory, hallelujah, awe Nkosi yami. Glory, glory, hallelujah, awe Nkosi yami. Yesu elomoya.